amasango phambi kwakho Nkosi, ngokuba bakucunulile ngaphambi kwabakhe. Yeah. Sase silivusa ke ugaga. Uthi sase silivusa ini ugaga. Baqala basukuma bavusa amasango. Bavusa amasango, bavusa ugange. Ngikhathi inkosi eBhindezana kwabhidlizeka. Kulandwa isitini baba uMbanyana. Kulandwa isitini. Esase besilapha emnyango sakhile. Siphuma nenhlabathi. Siphuma nokuncola kweplaster. Ukuthi akuplasteliwe. Ngeke sime ke baba. Sifuna amanzi, silwele ukuthi sifuna ukukhipha ini? Lokungcola udala odala. Sizonyusa ukukhipha thina uma iplasta ibonakala ngathi inkulu sokhipha nje le plasta lodaka lolu. Si uma khona ungcolile soqhuba nokwakhe. Uma udaka udonsa luphakeme. Bazosodedele abantu sobaqasha bathela amanzi. Bathela amanzi basule lolu daka abantu beyothi ngeke ibambe iplasta ibambe ibambelele. Kuthindeke le ngeke sime. Kukhona abangizuleyo sizovusa ibandla lenkosi evusa nabathakathi. Kuyofika abanye baphethe amabhayi baphethe ini sizoshumayela uJesu ibhayi likhona lingekho. Ngoba sivusa ugange. Kuyofika abanye bagqoke izinhlangano bafike bahlale phansi sizoshumayela uJesu khona inhlangano ingekho. Amen abazalwane. Kuyofika abanye sibazi uthi usibanibani semazi hlaphuzayo utshwala uhluphe endaweni ehlale phansi asiyombheka nje umuntu uNkulunkulu umthanda.